sine grupu yabantu abathathu noma bane babashumayeli esinabo. Igrupu yokuqala igrupu yabantu abashumayela udumo ukuthi badunyiswe, ba-recognize, bahlonishwe. Abantu abanjalo they've got all the strategies ukuthi ubukhona babo kumele kucace kuzwakala ukuthi sebekhona. Kwala noma ngathi abafika early la bameme khona ngeke bangene. Bazolinda ukuthi abantu baphelele mase kungena bona kume yonke into kumenyezwa ngama-mic ukuthi here come the man of God, here come the caterpillar, here come the man who's anointed from above, here come the what. Babiza ngonke uhlobo lwamagama kuye ukuthi Coso. Lolu hlobo lolo uma ekhona ekuvakashela noma ngakuthiwa ke akaze la ngizoshumayela, kumele umnikeze ithuba zobingelela. Ukubingelela kwakhe kumele kube special because those people abantu enhlizweni yabo kugcwele udumo. Uma ehambile, uma wakhe wamenywa azoshumayela ebandleni lakho, uma ehambile kunenamba zabazalwane azoyithatha bese abafonela after ukuthi enjani intshumayelo, bathini lapho, bemzwile kodwa uNkulunkulu ekhuluma uthi Coso lo. Igroup labantu besibili abantu abashumayelela imali okuyicebisa. They've got all the strategies ukumanipulate abazalwane ukuthi the end of the day babe nemali. Ungababona wena bahlela ama-cross night, bahlela ama-revival, nize nithi lo muntu wazomsebenzela uNkulunkulu uyazi kahle enhlizweni yakhe ukuthi i-target yalento ayenza imali. Abanye bamisa imvuselelo uzothi ulanda imphefumulo kanti utarget uthenga imoto. Omunye mefuna ukwenza into ethile umisa i-cross night, uyazi ukuthi kule cross night le ngizothola u-20,000. Banama-strategies onke ukupledgisa abantu bathi abazotapa egcubeni, abazokwenza ukuthi nokuthi. Their target it's money. Bangayenza noma yini ekugcineni kosuku uma beyikhandile imali. Basebenzisa i-gospel ukuyicebisa bona. Banazo zonke ama-strategies ongawazi. Bangadayisa noma yini, bangakhanda noma yini. Bathi ama-JJ ngapha, ama-JD ngapha. Ekugcineni kosuku ukuthi ukhande ku-cash. Igroup labantu besithathu abantu aba-in between, abantu abahlala baku-safe side. Those people awubazi nokuthi bamemezela uJesu yena yedwa noma ukushumayela kwabo ngoba awubazi ukuthi bakuphi. Sometimes they don't care ukuthi abanikeza imali noma ubanike. They don't care ukushumayela iqiniso bame. Uma efika endaweni la kubanda khona uba leyo group. Uma efika la khona engathi kuyashisa ngathi ushisa kanye nani. Most labo bantu abanemali abashumayela ivangeli kodwa abanemali abangafuni lutho. Abanje baba ngapha nangapha akakwazi into yakhe, akukho la khona ungamthemba khona into leyenza uzoyimela. Angeke sibheje ngayo lo mzalwane loyo ngoba ayicaci into yakhe. Ngelinye ilanga simbone segida lapha efaka izinto ezithile, ngeSunday umbone seshumayela ngapha. Uyabona leyo group in between. The last one are those who are called, ababizwe inkosi, ukuzomemezela ivangeli bangabheke enzuzo. Abazi ukuthi inkosi mangibusise ngibusisile, mangangibusanga yengibusisanga. Abanganandaba ukuthi emenyo ayigibelela ngemali yakhe just ukumemezela indaba ezinhle. Abangabinandaba ukuthi bamanipulate noma bathukwa kangakanani noma balahlekelwe ubudlelwane kangakanani as long indaba ezinhle zizambile. Abaziyo ukuthi ukuba umshumayeli kunjengoba umkhongi, awuyelanga emzini ukuzoyirepresenta wena, uzorepresenta ukuthumile. Bambalwa kabi abantu abanjalo ebethi mebefika emzini bangayivezi baveze obathumileyo. Ebethi mabexakekile bafonela la basuka khona uthi naku sesixakeka. I wonder wena njengoba uvutha kangaka kumshumayeli kangaka uwela kuphi kulabantu abawu4? Ulelo hlobo lwabazalwana abashumayela ivangeli ukuyicebisa noma bashumayela udumo noma ba-in between abaya ngesimo ukuthi sikuphi? Uma bekupolitiki bamemezela uJesu ngathi nabo abangabazalwane, uma bengapha bevutha bathi J down, wara Jesus down, up whatsoever. Bese kuba yilolu hlobo labantu abathi ukuphila kimi kuyinzuzo kanti nokufa kuyinzuzo. Uwela kuphi wena kuleli vangeli oliphethe?